Neba kamsimuto vele ngesiluba phakathi kwamangisi namaqatasi libumbeni ihora lesikhombisa kusihlambukeli nazi indaba njengenhlala yenza ithimba leindaba selididiyele okwami nje ukuphakela zona angabe ngisapholisa amaseka ngihlale kuzona ithondo nazi ehamba phambili kusihla nje. Where is the documents? Who has it? Why can't you get it? Because if they say we don't have it, your lordship does not know whether the documents are lost, whether they've been destroyed. Bazophinde bavele enkantolo ephakeme ePitoli ngolesihlanu abasolwa bayishumi nantathu abasolwa ngoxhaxho lamacala afaka phakathi ukweba nenkohlakalo eyenzeka ebhange iVBS Mutual. We hope that we will be able to sit around the table with Botswana and Namibia and to work out a compromise with it. Eningizimu Afrika iseyihlelweni zokuxoxisana ngezohwebo namazwe angomakhelwane iBotswana kanye neNamibia kulandela ukuthi lamazwe omabili ememezele ukuthi ayaphoqisa ukuthengiswa kweminye imikhiqizo yakuleli kuwona. Lizophinde libuyele enkantolo ephakeme eGauteng ePitoli icala elibhekene nabasolwa babhekene noxhaxho lamacala afaka phakathi ukweba kanye nenkohlakalo eyenzeka ebhange iVBS Mutual nokwaholela ekutheni leli bhange liwe bhu phansi ngonyaka u2018. Umeli wabasolwa ababili kuleli cala Advocate Shaun Abrahams unxuse inkantolo ukuthi labo abamele bashushiswe eceleni. uAbrahams ufuna nemiqingo ethile evela kuona umbuso. U-Advocate Abrahams ongummeli wabasolwa uDeni Msiza kanye noKabelo Matsipe utshele inkantolo ephakeme ePitoli ukuthi ke kunemiqingo abadinga ukuthi bayihlinzekwe ngombuso ukuze bakwazi ukulungiselela kahle icala kuphinde futhi kwenzeke nokulungiswa. Uqhube wathi inkosi yenkantolo inalo ilungelo lokubuza ngalemiqingo. Your lordship has a duty to inquire where is the documents, who has it, why can't you get it? Because if they say we don't have it, your lordship does not know whether the documents are lost, whether they've been destroyed, or what the position is around the documents. Lo mmeli uthi abasolwa becala mabangaboshwa ngabhande linye. Laba abamelwe nguye bacela ukushushiselwa eceleni. Our clients do not face any theft or fraud charges associated with that. And the main witnesses to the alleged corruption predicate charges and money laundering charges is Mr. Matutsi. Now, your lordship, neither can my clients testify against accused number 1 and 2, neither can 1 and 2 testify against my clients in a joint trial. Umbuso ngesikhathi wenza izethulo zawo uthe awuyizwa hlobo eshiwo ngummeli wabasolwa ngoba bonke bahlomula kule mali okusolakala ukuthi yebiwa ebhange iVBS. All of the accused persons benefited from the proceeds of the thefts, either by way of receiving the proceeds thereof and or by receiving therefrom for the roles that they played in the enterprise. Lamacala asukela esigamekweni sokwebiwa kwemali ebhange iVBS Mutual nelagcina liwabhu phansi ngoNdasa onyaka u2018. Lolu daba lwabasemathenje ngoba omasipala abaningi bagcina bengenamali kwathi nabanye abantu ababefaka imali kuleli bhange basala bencela yithupha. Ummeli umehlulele ecaleni lokubulawa kalowayo unozinto eOrlando Pirates neBafana Bafana uSenzo Meyiwa ukhala ngokungayiphathi kahle kofakazi wombuso uColonel Lambert Steyn ngesikhathi eqhubeka nokuphendula imibuzo kaAdvocate Charles Mnisi malungana nobufakazi abethula ngaphambi kokuba athathe umhlala phansi emsebenzini. It costs nothing and practitioners owe it to the court and every witness. You can see the case of S versus Azal, 1974, 1 SA 808, Transvaal, at page 810G. The dignity of a witness may never be ridiculed. See in this respect S versus Tswai, 1988, 1 SA 851, Cape. The courts warned against the tendency of cross-examiners to sneak in personal opinions on the witness's credibility, including crude variations such as, "Now you are lying."
Umnisi uthi akukho akuphawulile okwenzeke phakathi kwakhe noSteyn yize uSteyn exolisile. uSteyn usolwa ngokuzenzela obunye bobufakazi obungelona iqiniso ngomakhalekhukhwini. Let me put it to you, Mr. Steyn, that the sole purpose why the state has requested you to come and re-testify, as the state calls it, to clarify certain issues, it's because the state realizes that the road on which state is traveling has got potholes. So we have just been called on to come and patch those potholes. As a court pleases, I think the issue has been belabored during the application. It's not for this witness to comment on that. The reason why the state applied for his recalling was canvassed during the application, and we have now passed that stage, Mano. The court has already given judgment on that. Ijaji nxuso ukuba kubuyiswe isiphathimandla sakwa Vodacom ukuze siqhubeke nokwethula ubufakazi bomakhalekhukhwini. Lihlethiswe likusasa uphenyo lwenkantolo yesifunda iMonti eMdantsane esifundazweni iEastern Cape njengoba kuphenywa imbangela yesibhicongo esenzeka endaweni yokucima ukoma iNyobeni ngo-2022 ukuba buthaka komunye wofakazi uSiphiwe Shabalala kube yona mbangela yokuhleshisa kwecala. Njengoba inkantolo yesifunda iMonti eMdantsane esifundazweni Eastern Cape izama ukuthola imbangela yesibhicongo eNyobeni esaholela ekudluleni emhlabeni kwabantu abangama-20 nomuvo ngo-2022 kuNhlolanja, umnikazi wale ndawo yokucima ukoma uSiyakhangela Ndevu abumgculisa ubufakazi obethulwa ngowasinda kuso lesi sibhicongo uAzola Vicboy. Abuthe ngokubonakala ingathi ngokuhlayo buqinile ngabantu kodwa kuhayi kodwa abastatement ubufakazi umekwe lokuthi akakwazi okwamenza ukuba ame futhi abe kulesi simo ayithole kuso. I said I do not know what caused me to start. What made us not to be. It's a stair where people walk and they down. So people were supposed to walk and move. See and so. Kusenjalo luhlehliselwe ikusasa lolu uphenyo lwenkantolo yesifunda iMonti. Ufakazi oqala ukufakaza namhlanje uSiphiwe Shabalala uhlulekile ukuyibamba wavelwa sikhihla isililo njengoba ubenikezwe ithombe kubakhombe akayenabo. Uzoqhubeka kusasa uShabalala lobufakazi bakhe. Silindo kuhle ngide indaba zeSABC. INingizimu Afrika isenhlelweni zokuxoxisana ngezohwebo namazwe angomakhelwane iBotswana kanye neNamibia emva kokuthi lamazwe omabili ememezela ukuthi ayakhoxisa ukuthengiswa kweminye imikhiqizo yakuleli kuwo. Ungqongqoshe wezolimo uJohn Steenhuisen uthi-ke usebenzisana nongqongqoshe wezohwebo nezimboni uPakstow ukuze asingathele izingxoxo phakathi kwalamazwe ukuze kufinyelelwe esivumelwaneni. uSteenhuisen ubekhuluma nabalimi emhlanganweni obizwe iAgriLim eModimule esifundazweni iLimpopo. Umkhakha wezolimo usabhekene nezingqinamba ezahlukene nokubalwa izifo ezibeka impilo yemfuyo engcupheni, isitshalo kanye nokunye okungakhahlameza umnotho wezolimo emhlabeni jikelele. Abalimi bemboni babeke ikusasa lemikhiqizo yabo emkhulu ezandleni zohlelo iAgriculture Agro Processing Master Plan. Kulolu hlelo uzosebenzisana uhulumeni, imboni, abalimi kanye nezigungu zabalimi. At the moment, we are locked out of a variety of markets, including some where we have trade agreements, because of biosecurity concerns. Citrus black spot, foot and mouth disease, and an African swine fever. Bavale ukudayiswa kweminye imikhiqizo yakuleli nokungenye yezingqinamba uSteenhuisen ahlela ukuzixazulula. So I really hope that we will be able to sit around the table with Botswana and Namibia and to work out a compromise with them. We have an agreement in SACU. SACU's agreement is very clear that you cannot just simply arbitrarily close borders or shut down industries. Inhloso yalo mhlangano wezinsuku ezimbili ukusungula indawo lapho khona lemboni izosimama khona. Kuzophinde kudingidwe imigomo elawula lemboni kanye nendlela engasekwelwa ngayo abalimi. Ezinye izinhlaka zicebise lemboni ukuthi iqale ngokugxila ekufezeni izithembiso zayo esike yazenza ngaphambilini ngoqala. We need to excite the farmers again to say, but invest in your mind as a farmer and be a farmer and start producing again. Kusenjalo imboni yengeze amaphesenti 3 ku-GDP yezwe ekoteni lesibili lalonyaka.
Kanti ngasemsebenzini imboni yezolimo ilahlekelwe imisebenzi engu-45,000 ekwoteni yesibili yalonyaka. Mbukile sathi gqwe idola wena mawesibuya sizophathela udaba oluthini. There's a committee that we have established which will be looking at two things: arrangement of the memorial service and the funeral. Amaphoyisa esifundazweni eGauteng asaphenya ngokudlula emhlabeni kwabafundi abane esifundazweni. Abathathu kulabo abafundi bayingane zandawonye ivele zagula nje esikoleni samabanga aphansi iEverton eSibukeng. Asibungile sikwamukele imbukeli uma ubusanda kungena udabeni oluphambili besibike ukuthi bazophinde bavele enkantolo ephakeme ePitoli ngoLwesihlanu abasolwa abayi-13 abasolwa ngoxhaxha lwamacala afaka phakathi ukweba nenkohlakalo eyenzeke ebhange iVBS Mutual. Amaphoyisa esifundazweni eGauteng aphenya isigameko sokwedlula emhlabeni kwabafundi abane kwesinye sezikole kulesifundazwe. Abathathu kulabo abafundi ingane zandawonye ezivele zagula nje esikoleni samabanga aphansi eEverton eSibukeng. Kanti owesine ubefunda ugrade 8 esikoleni iTsakane Secondary. Ngokusho komnyango wezemfundo eGauteng, laba abafundi base-Everton baphuthunyiswa emtholampilo bafike bashonela khona. Kubafundi abadlula emhlabeni uRithabile Mokadlo neminyaka e-10 ubudala, kube ngumfowabo uMogetso neminyaka e-10 bese kuba ngumzala wabo neminyaka e-8 ubudala uThepiso Tsotetsi. Labo bobathathu bahambe endlini kagogo wabe ekseni bephikelele esikoleni kodwa zange bathola ithuba lokubuya. Bahole endaweni baseke umndeni oshonelwe. Abamele umnyango wezemfundo esifundazweni eGauteng bavakashele umndeni. There's a committee that we have established which will be looking at two things: arrangement of the memorial service and the funeral, and they will look at other things that are required, by the family. So the committee will then be assisting us to, facilitate that process. Mabona uphinde waveza ukuthi abakwaZidlodlo bayaphenya ngokudlula emhlabeni kwalezi ingane okusola ukuthi zidliswe ushevu wamagundwane ngenkathi zisesikoleni. It will belong to the police because they will need to investigate. We gave them, evidence that can assist them. There's that will assist the investigation, as it were. The one that is in hospital, then that yesterday she was moved to ICU. So we will make inroads and check on how the child is doing. But we are praying, for her recovery. Wengeze ngokuthi othisha kanye nabafundi bazoqhubeka nokwelulekwa ngokwengqondo. Emenye imindeni yasaladengwane ngesikhathi kubhidlika idamu lemayini iJakhasfontein ithi isizoba ngcono kakhulu impilo njengoba lemndeni isihlinzekwe ngezindlu. Ngonyaka u-2022 kuMandulo kwahlwa emini ezakhamuzini zaseJakhasfontein kulandela umshophi wokubhidlika kodonga lwedamu lwemayini. Impilo yabalukhonisatshe emphakathini wakule ndawo njengoba izakhamuzi zalahlekelwa amakhaya azo. Namhlanje zithi ncinci kaMdoli njengoba imayini ihlinzeke ngezindlu kulabo abasaladengwane. Today I feel very special and very happy. The government and the mine has fulfilled what they promised to us 2 years back. I'm over the moon. The promises they made to us, that they did it, and they really exceeded our expectations. Umasipala waseKopanong uthi lokho kuyisiqalo nje sokuvuselela impilo yezakhamuzi. This process is an ongoing process. It does not mean today finishing or concluding on the issues of the disaster. There are still affected victims who still need to occupy their houses even after today's program. Imayini yaseJakhasfontein ibeke eceleni imali eyizigidi eziyi150 zamarandi okuzokwelekelelwa ngayo abakhahlamezekile. It might be a bit tricky for us to be able to compensate all the claims in the way that they want, especially the ones that are with lawyers. Huge amount of substance of money, which we say no, let's find a way to compromise and settle what we can possibly do. Mhla ziyi-19 kwezokwethwasa
kuzobe kuhlangana iminyaka emibili selokho kwenzeka lesibhicongo. Uhlaka olubhekeleza amabhizinisi nemboni eThekwini KwaZulu-Natal luthi kuzofanele kulwisane nezinga lokwanda kobugebengu kuleli dolobha ukuze amabhizinisi aphinda simame. Lesikhungo iDurban Chamber of Commerce sexwayisa uhulumeni wesifundazwe ngelokuthi okungalawuleki kobugebengu kungaba nomthelelo omubi esimeni somnotho weTheku. Ngokwezibalo zakamuva zabakwa-Stats SA balinganiselwa ku-92,000 abantu abalahlekelwe imisebenzi yabo kulesigamu sesibili sonyaka. Esifundazweni ku-39,000 abaphelelwe umsebenzi. Lokhu-ke kusho ukuthi sebengu-8.4 abangasebenzi eNingizimu Afrika. Abe-Durban Chamber of Commerce bathi ziningi-ke izinto ezibe nomthelela walesimo, kepha kumqoka ukwakhiwa kwendawo ekulungele ukutshalwa kwemali. There has been a massive impact on crime in eThekwini as a whole, but also as in KZN, where businesses fear to operate at certain times due to the high levels of crime. Uhulumeni wesifundazwe uthi okuseqhulwini ke kuwona ukuletha uzinzo. Ukusebenza kwethu kulezi insuku kwanamaphoyisa kuthanda ukuthi ukukhuphuka ngoba sifuna ukulungisa leyo nkinga leyo ukuze wonke umuntu abe nethemba ngesifunda saZulu-Natal ukuthi mangiyo investor khona ngizoinvest endaweni enozinzo, ngizoinvest endaweni ephephile. Imboni yosomabhizinisi ithi izibhelu zangoJuly ngo-2021 kanye nokubhebhetheka kwe-COVID-19 kwaba nomthelela ke kakhulu emabhizinisini ahlukene. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC iseThekwini. Umhlangano we-SADC wendaba zobudlelwano namazwe angaphandle uqalile enhlokodolobha eHarare eZimbabwe. Lo mhlangano wendlalelo weyinhloko zombuso zamazwe SADC okulindeleke ukuthi uqale kulembela sonto. Le ngqungquthela kulindeleke ukuthi ibheke inqubekela phambili eseyenziwe ekufezeni izivumelwano zamazwe eSADC. Ezinye izihloko ezizoba seqhulwini udaba lokudala ukuthula ezweni iDRC. Umengameli waseZimbabwe Emmerson Mnangagwa lo mhlangano uzoba impumelelo. Let us all continue to make our visitors feel at home away from home, that we are one with them, and that they shall always be free to visit, whether on business or private affairs. Yize kunjalo, kepha kunokhathazeka ngokuthi izwe laseZimbabwe licindezela amaqembu aphikisayo. Ngaphezulu kwalokhu, izishoshovu zamalungelo abantu sezinxuse ukuthi kubhungwe ngombiko wezingqapheli zeSADC omalungana nokhetho lwaseZimbabwe. It is very important for the SADC leadership to ensure that the Zimbabwean matter is ventilated and discussed. You can't meet in a country which has a huge crisis, which has a very quality security crackdown, where people are being arrested on a daily basis. Iqembu iZANU-PF liziphendulela liphendule kanje. We have been worried though with the insinuations and some of the threats that have been made by individuals that are outside the organization of SADC, and these are the issues that the government have been trying to make sure that they ensure that there is security for the visitors and security for the citizenry. Kuzo zonke indawo ensemeni kuze emakhaya sinibingile sinamukele nanku umhlahlo wesimo sezulu sakusihlwa kanjalo nakusasa. Phakathi nezwe kulindele ukuthi libe nemoya namandla kakhulukazi ke lapha eAppington namaphethelo ukela isifundazweni eSouth Northwest. Phakathi nezwe ukela isifundazweni eSelimpopo kulindele ukuthi liheleze umoya opholile kulezo ingxenye. Kanti ke ogwini olusentshonalanga kulisempumalanga ukela KwaZulu-Natal kulindeleke ukuthi lithi nje qwaqwa ngamafu kanti ngalindeleka nezihlanjana zemvula amathuba Eastern Cape. Kanti ke kusasa kulindele ukuthi izigqwaqwa ngamafu okusukela khona ke ingxenye esehlanzeni kohlele njalo eintabeni noma onqolwe indaba eyisempumalanga khona ke kweEscarpment. Kanti imoya izoba namandla kakhulu ngasogwini izobe ipholile ke maphakathi neze. Sixoxa lapha
Mandla kakhulu esifundazweni esise Eastern Cape lemoya ngasidale ubungozi kakhulu kulezo ngxenye kanti ke ulwandle olusentshonalanga koluseningizimu ukela KwaZulu Natal lizobe lithukuthela ligubha amagaga sabukhulu obungamamitha ayisikhombisa ke kulezo ngxenye abatshuzi kanjalo nabadobi baze baqaphele kulezo ngxenye ke kanti ke ake sibheke emazingeni okushisa ke aphansi kusihlwa nje kulindeleke ukuthi libande kakhulu enkabeni yeze Bloemfontein ngo1 degrees Celsius libande kakhulu ke eningizimu yase Gauteng kanti ifundazweni elapha ya koLimpopo nasempumalanga kwehlele KwaZulu Natal kulindeleke ukuthi liphole ke izulu esifundazweni esise Eastern Cape Western Cape kanjalo nase Northern Cape kulindeleke ukuthi liphole izulu libandeke kwezinye indawo obheke nje lapha eSutherland ngo3 degrees Celsius kanti ke kwezinye indawo kulindeleke ukuthi lingaselithande nje ukuphola ake sibheke amazingeni okushisa aphezulu kusasa kulindeleke ukuthi lishise kakhulu ke noma lize lifudumale ogwini olusempumalanga yezwe lapha KwaZulu Natal kanjalo nase Richards Bay kwesingamthethwa ngo27 degrees Celsius kwezinye ingxenye ezisempumalanga eMusina Gauteng kulenthi lifudumale izulu kanti ke lizobe lipholile kweseningizimu ukela kwesentshonalanga yezwe singakho namhlanje sibikezele sezulu semenini kusasa ngesikhathi esifanayo wakuzebonga kwakuzayo kodwa mina umntana uthi ayixabene Mbukisa kuqala bese siphathele zona kusasa bazobe bekhona ozakwethu abasakaza ngolimi lesixhosa usale kahle